Africa my continent, Africa my home. Uyabona lana ke South Africa ngoba ngilana ungathathi ngokuthi mhlambe bekwenziwa ama trench kuzokwakhiwa indlu foundation. Hayi asikho lapho. Sisesimweni seyimfuno. Mangithi ke imfuno kusekusho isimo esinjengalesi. Uma ngikhulunywa ukuthi ungabulala okukhona ngoba ufuna okungekho kuzokusho isimo esinjengalesi. Uyabona njengamanje umgqibelo namhlanje ngithatha isikhathi sami ngoba le complaint ngizwile. Ngase ngithi ake ngize ngizobheka umgqibelo umhla ka namhla ka 11 nomhla ka 10 mhla ka 11 manje angithi ngifuna ukuyolalela ukuthi kwenzekalani ngizohamba phi na umsele na umgodi kusengonweni la lo mgwaqo M27 ngathi uzohlangana la no P100 ubhekele endwethu manje ke inkinga ke ngiyafuna ukuyobuka nokuyobalalela bala phezulu uhamba phi la hey amandla afakwe la hey madoda kodwa ke enye ikicomplain ke usiyayizwa kodwa singakusho nje emphakathini asithathe iconcept ye march and march yabo imarch and march bahambile bayawalka bayakhuluma umongameli uphumile office wakhuluma nabo u1 lo number 2 abafowethu abase South Africa ngonke emthethweni kuyabonakala iprocess bayahamba ngalena ukuthi kube khona umuntu ozohlukunyezwa okusho ukuthini na nathi sisengakwenza la singahambi kanje kodwa kungcono kuthiwa asisuke siyoqhinqa emahovisini be it akamasipala be it we department sizoqhinqa khona sithi sifuna intuthuko masimba kanje umuntu ozolimala yithini iambulance izohamba phi amaphoyisa azohamba phi ezinye ke zezinto kodwa ke ake siyobuka ngale phezulu ukuthi umonakalo ungakanani vela bhuti omdala vela Mthombeni vela hey lokho uzovela Mthombeni vela kuyonakala ngapha ngasenanda ngonweni Ndwede ubhekele kuyonakala vela bhuti omdala sengifikile ngizokubhekela lokho vela kuyaphetha ngempela manje lo msele lo namandla kakhulu manje ake sibone yabona ke sesobuka ke umsebenzi wegejambazo ukuthi liyakwazi ukwenza lento elathi lekwazi ukuyenza sibone ukuthi kuzokwenzeka yini Nyandeni ibuka kahle lento igejambazo lakho lelwanginika lona limba ngaphambili limbe ngemuva siboneke sifuna ukuya lapha siyolalela abantu bayakhala kodwa manje sekosebenza lona igejambazo awuthi sibo bewe la mouse igejambazo Akia TLP Kabula Maketa Ubopa Stop and go Akia asambeke man Sambe nyande man sesamba ngempela nyande Akia Ayivu oh man Kechambas okay
ukuthi manje awazi noma bekuvala ukuthi kusemina la kodwa ke sizwe ukuthi umthetho wakho uthini into Kanti ithini le ngoma? Ithini le ngoma eculwa lapha? Hayi le ngoma ngizwe. Yazi bengingayizwa kahle. Manini wabazalwane kanti le ngoma ithini? Hayi. Hawu. Kanti yami. Usefikile, umselo uzofika, usefikile phela. Umselo uzofika, usefikile, umselo uzofika, usefikile. Mopha! Ngicela ukubingelela abazalwane. Ngiyabingelela kakhulu. Umyalezo ufikile kwasho ukuthi umuntu bebophekile bexakeke kakhulu. Mase ngithi ngizothatha lolu suku lwangomgqibelo lwesabatha. Khansela yonke into efuna bengiyayenza. Ngize sovela silalele ngoba into enkulu simele thina ukuthi siyiso siyindlebe le department. Lalele konke kuzokwenzeka la ngizokhambisa njengoba kunjalo njengoba ngizokufaka kuzobe kungahluziwe enkundleni zokuxhumana kunjalo bese ngiphinda futhi ngenza imizamo ukuthi sibonane nobhuti omdala ukuthi abantu bathe nami ngifikile ngabona asixolise nje lapho ukuthi kuthatha isikhathi ukuthi ngize ngifike ngoba kuyefuna makunomsindo onje mina kufanele kube i-social lokuqala elizofika lizolalela ukuthi ithini into yes ilokho nje bafowethu nodadewethu nomama obaba angixolise kulelo nje kuqala ukuthi
umuntu uthatha isikhathi abantu be-frustrated ukuze sizoyixoxa kahle-ke ke sengiyazi ukuthi sikhala ngani sikhala ngani ubani esizokhuluma naye ngifake nansi imike asitshela ubhuti omdala ukuthi bhuti omdala nansi into esikhala ngayo sekuyisikhathi esingaka futhi isikhala ngayo ayenzeki woza pholo uyamse straight uyitshela mina uyitshela umuntu ophathiswe umnyango ukuthi bhuti omdala nansi into sekuyisikhathi esingaka sikhala ngokuthi sesithatha lesi sinqumo sisithathiswa u1 no2 no3 siyabonga baba uMsweli ukuthi ufike phakathi kwesizwe sasemaqadeni noma ikhona into ebisithi asikwazi ukukhuluma nomuntu singamaqadi induna zenkosi zingekho phakathi kwethu ngoba sewufikile nazo asazi ukuthi zitshelekile yini ngendlela baba uMsweli akuyona icontent leyenzeka la akuyona into eqalayo kwenzeka into eminyaka bhuti omdala esikhala ngako siwumphakathi wesizwe samaqadi kuwadi 3 ku-P100 Road kumgwaqo obuye ubizwe ngomzonjane Road okuyinkosi yamaqadi engaphambili kwale khona sekuyiminyaka eminingi itiyela elaliqhamuka ngala liphela nje la Msweli itiyela lethu alibange lisakwazi ukuqhubeka liyoxhumeka lapha ya lihlangana naleli indawo ekuthiwe kaMthetho sekuyiminyaka mhlawumbe I think 2016 kusukela lapho ayikho into eyenzakalayo neqhubekalayo esifisa ukuzwa ke nokukwazi ukuthi kuyona yonke leminyaka bekwenzakalani kuze kube imanje kwenzakalani kuzokwenzakalani futhi ngalezi intuli esesikhume sesikhathele kusukela ngomsomluko sibambile ngicabanga ukuthi asizona izingane kuphela la uyasibona sinomama abadala obaba abadala abashiya imizi yabo abanye babhizi ngizoyibeka nje ngicacise futhi bhuti omdala usho kanjalo ayikho ipolitical party ihamba phambili alikho iqeqebana noma idlanzana labantu abahamba phambili umphakathi lo akekho uhamba phambili akekho ilidayo lento eyenzakalayo la umphakathi udiniwe kakhulu sekuyisikhathi eside sesicela isixazululo sicela inqubekela phambili yiloko esikucelayo siwumphakathi okusho ukuthi njoba kuvalwe la umuntu osuka la akakwazi ukuya ngapha cha akakwazi osuka ngale eya ngapha akakwazi ukuhamba bamba ngeenyawo ayikho imoto esivumela ukuthi idlule la ngaphandle kwemoto kagesi ngaphandle kweambulance ngaphandle kwemoto eyolanda noma ebuyisela umzimba le siyayivulela idlule kodwa i-public transport cha asivumeli ukuthi idlule konje ne-public transport angithi abantu amabhasi abantu abalana basebenza eThekwini noma baya ngaseThekwini noma baya ePinetown okusho ukuthi ke ozokwazi ukuthi ayithole umuntu ozobe esukaphi kulolu hlangothi eyale wasemzinyathi kuphela abantu bala nabeyindawo ezingala izizwe nje ezingala behla
lapha kaMthetho bahambe ngonyawo baze bayofika emakhaya. And enye into baba Msweli njengoba sila asona amaphara. Yes. Ayikho inkunzi eke yabanjwa la. Ayikho imoto eke yalinyazwa la. Yes. Akekho umuntu oyithola ehlukumezekile ohamba ngeinyawo la oshiwe itekisi ngale. Yes. Into esifunayo sifuna ubulungiswa. Ubulungiswa. Sifuna iqiniso, sifuna ukuhlala etiyeleni. Yes. Singabahlali base South Africa siyavota, sinamalungelo, fanele sazi. Sesibe kobala ke manje baba Msweli asafune komiti elizosimela. Yes. Ayingabi khona into efihlwayo. Yes. Abezayo abafike bawutshela umphakathi, basitshela isizwe ukuthi kusuka la kuzokwenzeka kanje, asilifuni idlanzana ekuzothiwa lizohamba lokhuluma nedepartment. Sesikhathele abile khona amakomiti ngaphambili. Yes. Asiwazi ukuthi aphele laphi. Yes. Ayikazi ibe khona inqubekela phambili yalawo makomiti. Yonke into ayihlala ubala emphakathini wakithi. Yes. Kunjalo baba. Okusho ukuthi mhlambe ke into esingayikhuluma ngifuna futhi elithi ubani enimdinga ukuthi ezila azokhuluma nani. Baba Msweli sesidinga uMEC kanye nonobhala okanye nosekela wakhe. Yes. Asabadinga abantu abathi bathunyiwe. Yes. Asibathatha abantu abathi bathunyiwe. Asisidingi isithunywa la. Asithunyiwe thina njengoba sila. Yes. Sizocela esikucelayo uMEC siyamdinga azoyiphendulela ukuthi sihlaleleni kulolu gwadule isikhathele. Mide iminyaka inhliziyo zibhlungu. Siyabona eindaweni indawo ziyathuthuka. Yonke into ihamba kahle. Yes. Kodwa kuthina sikhathele sifuna itiyela. Ekhona nje inkontra ke yaba lapho ugandaganda bafica la. After 2016 nama truck hayi lapho kwabuye kwenzekalani ngani? Angeke ngiyiphendule leyo, angiyazi. Ukube ngiyayazi ngabe ngiyayiphendula. Sayibona ngamehlo nje. Ukuthi yini eyenza ukuthi leyo contract ibuyele emumva, hayi asazi somphakathi. Yes. And uma elinye iphutha abalenzayo, uma befika kulesizwe noma kulomphakathi, yes, bafika njengabantu abaqalayo ukufika emphakathini. Ibe yake yabakhona mhlambe imhlangano no department. Yes. Kodwa uma befika kuthina bafika njengabantu nje abaqalayo, abangakaze basibone, abangazi ukuthi kwenzakalani. Yes. Yebo. Ngicabanga ukuthi ke ngoba kumnandi ngoba ivideo le akuyona into ukuthi manje ngiphethe incwadi ungahamba uyishintshe. But omdala nansi inkulumo. Nansi inkulumo iqondile ayidingi ukutoliwa. Izoza njengoba injalo futhi akukho ayedithiwe. Iqondele nje inkulumo eya straight ukuthi umphakathi ola njengamanje uthi udinga ubhuti omdala ezela azokhuluma nabo abatshela ukuthi imiphi into. Ngicabanga ukuthi imi kanjalo. Yebo. Siyabonga kakhulu. Mina awulokhu ngakwenza nangocingo. Angizobe ngikhuluma naye ngizomtshela ukuthi ngimtholile mina face face. Mangamthola futhi angazi ukuthi kuzokwenziwa yini ngoba uthi ngingamthola bafuna ngimthole. Mina phela sengiyathunya le bengizobheka mina ukuvele komgwaqo. Ngoba ngichaza ukuthi into ebengibambile eminye imisebenzi bengibambile ngoba ngisuka kuyisabatha nje imina ngizobheka ukuze ngikhulume from information entweni engiyaziyo uyabona ngoba ngesikhathi ngiyenza ama update kwi-page lami ekseni ku Facebook ngiyayenza i-traffic lapha abanye bakwazi ukungena abanye bakwazi ukungena ukhona kodwa umuntu oshilo wathi lo mgwaqo P100 isima sikho right ngase ngithi ngiyakholelwa ekutheni ngihambe ngiyobona ngoba lento yokukhuluma abantu baningi befuna ukufeza inhloso zabo ngezinye izinto kodwa abantu bekhuluma iqiniso uzowabuya kabili lo muntu wathi baMsweli ngicela uyobheka uP100 mina ngiza la ngento engiyibona ku Facebook wami andamsweli ipage lami andamsweli TV ilapho engizama ukuthi ke ngilalele khona kodwa bese ngiyeza angikholelwa ekutheni ngilalele
ngisho into engingayazi uba sengiyazi kanje sengizoyikhuluma futhi sine-emphasis sengigcizelela nakuyena uMthombeni ngiyacabanga futhi spokesperson ngizokhuluma namasuka la ukuthi ndoda aniphuthume le nto ngiyazi ukuthi namhlanje ngicabanga ukuthi usemncwabeni le kuphe enquthu la kushona khona ubaba Mahlaba uDokotela Mahlaba ngiyacabanga ukuthi bangapha kodwa phela ayizokulala emncwabeni funa mayibuya ngemva yabo cha kulalwe emncwabeni nje akala kuyabuya yes cha ilokho bazalwane ngiphendula impendulo kababa ukuthi owami umsebenzi kakhulu kusangakhona nokuthi ngibuye kufanele ukuthi enkundleni zami zokuxhumana ningene kuzona okay asingene ku Facebook wami yabona sisebenza nibo ukuthi umsweli uyenzile ku Facebook uyenzile balibuka ipage lami kwa transport mina ufuna ngifake enkundleni zami zokuxhumana bese ngiyafona uma ngayanga physically ilokho sizokwazi ukusho la sibone la sizokwazi ukuthi sibone la enkundleni ukuthi bese niyakhomenta futhi nikhomente ku Facebook ngoba ngizoyifaka nje ubinjalo bengicabanga ukuthi mase ngibuyela emuva bazalwane akunento sifuna ukuyenza ndawonye becala ukuthi mase ngibuyela emuva ngoba ngiqale ukwenza ama video la mawuqala la udlula la bese ngifuna ukwenza konke ngize ngiyofika le emzinyati ngihlanganise nibone yonke bese siyakhomenta khona bese ke yini lokho kufakwa i-department i-page department ucollaborate umsebenzi wakhe lobuka naso ayazi ukuthi bafundile buka nje collaboration uvela kumuntu ongaka yabo into azoyenza uzothatha bese etagga ini i-page department must comment athina esine access yama social media ku Facebook sonke sizo commenta khona okusho ukuthini u-first step sobe sesubonga cha umsolo ufikile washo sengizothi ke uma ozonginikeza inamba khona ade ngikhuluma naye khona umuntu engikhuluma naye ade ngifonela yes sizokhuluma ngisho ukuthi cha sengitholile ngithola usibanibani wathi lokho ngizokwenza angiboni inkinga phela wami umsebenzi ukubheka la bese ke ngisho kuhamba kahle mangahambi kahle futhi ngisho ukuthi akuhambi kahle kuphela ngoba ngifuna mina umuntu izihambele inkulumo mina ngifike nje sengizithunywa ukuthi nakho kwenzekile lokho bazalwane esizokwenza njengamanje ngiyabonga kakhulu yebo channel labo zoxhumana nabo yebo ukuthi njengoba usifice la nangamzwane befika bazonifica la anigodlobo ufakazi nawo nanti iqhoba lomlilo hayi akushiswe intambo lapha khishwe ikhopha la ubuhlungu babantu lo akuyona ikhopha ukuthi mhlambe kuhlutshulwa ikhopha akuhlutshwa akuhlutshulwa mangithi ke bakithi i-tile bus umetshiso kwavuleka ifa online kusuke kushuya into nje ngisuke ngikhuluma izulu sami lesengizikhandayo bakithi kuze besheshe bezwe abantu uma masikhuluma ngezimfuno sikhuluma ngama demands abantu izimfuno ithayi libhaza umetshiso yavuleka ifire online angithi umlilo lo ukuphi usemgwaqweni angithi yabo usemgwaqweni okusho ukuthini hambela kude njengelanga lasebusika sekuyini ke manje hambe ngoKhokhoba road ungamseza la umphakathi lo ufuna izimfuno zawo ukuthi lo mgwaqo bafuna ukubona ufakwe itiyela bawufuna kubani kubhuto omdala abanye bazothi MEC uduma mina ngizothi ubhuto omdala isikhathi siqonde kuwena ngqo lo mlilo lo wakho lo wathi bawubasele wena nomlilo akuya thank you